Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la ukufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile-ke laphana wey'ngane zakwethu. Usamangele-ke umphakathi waseJozini emva kokuthi-ke insizwa-ke yakaMathebula-ke laphana wey'ngane zakwethu ishise umkayo, iphinde ishise nemoto nomuzi-ke laphana wey'ngane zakwethu. Umkayo-ke uphuthunyiswe esibhedlela-ke laphana wey'ngane zakwethu, kukubi kubikwa ukuthi kumbula kuyembeswa-ke laphana. UNomzane-ke uMathebula yena ubeseyihenga-ke ngentambo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Bafikile-ke abosizo lokuqala-ke laphana bakwamasipala waseJozini, bafike bacima-ke bahlenga-ke nonkosikazi wakhe-ke laphana uMathebula-ke wey'ngane zakwethu. UMathebula-ke yena isidumbu sakhe-ke sigcine-ke naso sesithathwa-ke siswa-ke emakhazeni emva kokuthi ayihenge-ke uma ngabe seshise-ke unkosikazi wakhe-ke nendlu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha, ngiyacela wenze okulungile, ucinezele subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siphosta ividiyo entsha siyi-channel. Siyabonga.